uthi bhekani ku-Abraham uyihlo. Abazalwane, alisho izwi lenkosi ukuthi khonzana uAbraham. Mhlawumbe abanye bayaphambanisa, abazalwane bekufunakala inkambo, silandela inkambo yoAbraham elithi izwi lenkosi. uAbraham lalingekho ithemba, nesizalo sakhe kwasecaca ukuthi abantwana akasayi kubathola, kodwa lithi izwi lenkosi wakholwa ithemba. Silandela lokho kulunga, asiwakhonzi kodwa siyabheka. Abazalwane bakhona yini ababheka kuinkambo? Abazalwane bakhona yini ababheka kuinkambo? Akuthiwa ngiyambuka usibani bani Nkosi yami, ngiyabheka kuyihlo. Ubizwa ngoyihlo ngoba uhambe kahle phambi kwethu, wakulandela ukulunga kwaze kwaphelele. Bakhona yini bazalwane ababheka kuwo? Kuthiwa nje siyambuka usisilihle elalikhona sijika naye, awelale vuka. Abazalwane noma sesendlini yakhe yedwa ethi angibona umuntu, akho mfundisi, akho lutho, kusho ukuthi into yaba nje ukulunga. Ithi akunandaba nomfundisi mina, kodwa khona abuke kusithekeni abantu bengabona. Khona osola khazela lali, khona ondoda ebuka ubusuku nemini.